mfethu amolo mntwana. Yo, ngiyathela ngabantwana. Yabona mina kawu mangabe ngitshela ngeintombi ezithubi hayi akusithi type yami kawu yabo. Ngamanga Lazarus man. Nejuba ngisaba lo mntwana. Uke muhle kanjani. Mina nje ngithola na wonke umhlobo womuntu anginandaba ukuthi mhlambe noma islender yinini yabo kodwa mina ngizishuka hayi man le toko sizibone ebusika. Okay mfethu asikhomba sigcwalisela sifuna ubona ukuthi wena uthola ngayo wonke umhlobo wonkolo ngingena uvula kuvalekile awungene la sibona. Ufuna ngigcwalisele mfethu. Uyangitutha Gcwalisela inombolo. Yazini jama ngimdwadla Kuseni. Hi, Lazarus njani? athi ngishap ngigran mara ngikho grand jo khona into engifuna ukukutshela yona. Hawu, yini le wena ufuna ukutshela mina yona? Sintsweni mina nawe sikhuluma. Cause lokho ngihlala nje lena ungikhulumisi nje. Okay, khuluma Lazarus. Ngempela. Yazi jo khona vele into engifuna ukukutshela yona. Kodwa angikwazi ukukutshela. Ati kunalento engidlayo phakathi. Zirazi. Hayi abantu basazojiwa la ngaphandle. Yini ekudlala Lazarus? Ngiyafuna ukukutshela jo kodwa kunalento le engidlayo ngaphakathi kawo. Mara into engakutshela yona yazini ukuthi inhliziyo yami ithi hey hey. Ngempela Lazarus. Kodwa nami ngiyakuthanda. Kodwa uzothini phela ngoJanet? Phela sino Janet sibangana. Hayi khululeka jo mina no Janet asisazishaye. Yena wathi uphumile kumini makabona le boyfriend yakhe leya enamandla ngamuva on. So angazi wena ukuthi ufunani. Izwela ukuthi mina nawe sibe closet noma sibe public ngoba mina ngisabi lutho ingazi wena. Hayi ke. Sizofika ke. Kodwa uJanet uzothini? Mina ngiyakuthanda. Phosi kani. Mangabe uyangithanda cela ungiprove wrong. Hawu, uJanet mhanga kanjena mana phela ngikhombe. Zakhe izandla sihlala la. Zami zize. Ubani lo? Ulazaro. Ubani lo? Ulazaro. Yaba mfethu niyazi ukuthi manje ama results athini? Hayi nina nazi bafethu. Phakathi inside. Siqomi lo mudlala ngathi. Ibani mfethu nibhekapi? That's why ngithi focus boys. Anganibonanga kanti ngibamba ihug. Yo bafethu ngintshele enye into. Lenkathi ngimbamba ngize ngathi ngiphethe umhlaba wonke. Onko. Eyifune ndoda. Hayi lahlile no. Yo abafethu relax. Angayilahlanga. Ukuthi manje lo mntwana osweet akafani namanye amantombazana. Bonke bathi njalo sithanga sasiqabuza kasana. Boy, ngasebenzisa inhliziyo. Sethanga sana isicabuza kwasana. Sebenza ingqondo. Mangasi njalo bazogota njengebhola lentambo. Inside jo. Inside. That's fine. We have to focus bafana. Sicabuza kwasana. Setha kwasana. Ngoba bekhaya izimo. Yemngani. Janet phela. Atsinya tsara. Ngano dangerous. Nyaksara. Hamngani yakho. Ubuzelani? Ngifuna umthana nawe nje. Hayibo, ungamzana nawe nginani? Wamungu namhlanje kwenze njani? Manje abantu bahedla ngaphandle badlisa lelo zethu. Hayibo. Sebenzani? Baba labo mention phela ntombi. Akushubile la ngaphandle abantu sithi bangani kanti nexa abantu nje. Ntombi bobahanda lapho sibalande manje. Oh, wena uyadlala umuntu uzothi umngani kanti umuntu inyoka. Oh, ushinda bayami Lazarus. Wazi kanjani ukuthi ngikhuluma ngawe la? Nomnye ecabanga ngoba ngisho ukuthi udlula indoda ngisho. Hayi ukuthi ngisho indoda yakho lo. Uthe uyagodola lapha. Ngathi ngamkhaka njengobhuti. Ungahaga wazi kahle ukuthi lo muntu ubaba umntanami. Hawu, ngithe ngiyamfuna kanti. Angazi phela ngibona nje sedlala ama live David. Hawu, ntombi. Sekana kumnandi shem. Kumnandi mina into engichazayo nje. Bantu ba dangerous nyakusara. Bantu ba dangerous. Ay, yazi
Mana silungise phela indaba ngiyashisa umuntu oyi-1. Hayibo Kelly yini manje Kelly? Masilungise phela. Hayibo Kelly phela mina nje yazini. No, isa ngikutshela ne. Ngithe mangisekhaya ngathi friend request lazabo sine. Kube khuluma ngathi ngasakufuni. Yabona kube bengekho umngane o-right ngizokutshela ukuthi okay fine. Bengimqoma. Ngempela. Nakubukela ngizombloga phambi kwakho nje yaba. Hayi nina. Ngizombloga phambi kwakho. Hayi happy boss nisendelana nama-hearts ulove lo ye-1 ufake ne-hearts eceleni. Hawu Nkosi yami. Umuntu wakho ufaka u-heart mina ngifake u-heart la. Ya, wazi kanzima emhlabeni. No, wena inkinga Nkosi uLazarus umtshela uLazarus. Phuma emva komngane wami. Ngizophuma emva kwakho uLazarus bese ngakhulumisana nawe beyikhombene. Besikhuluma singakhulumisana noLazarus. Njengoba seyihlekisana nje, seyikhombene kanjani manje? Kwenziwa abani isijayela la? Hawu. Mina ngisazi shela. Hayi phela nibosho ukuthi phela nje ukuthi nje mase nidla abantu bethu. Nathi sondlela. Ngiyazi ukuthi akuyena umuntu wami kodwa i-girls code girl. Ngicela ungithathise ke mngani. Hayi thatha ngifunda ukuthenga. Masingali Thomi. Hawu. Right girl. Uyaphi? Bengithi ngiyasitolo lapha ngithengisile. Ngesambi. Manje Sebafethu ivine dog. Bafethu mina lo mntana lo yangenile la cisha ngibhayizisa bonke. Musi wena uthe uyifuna idudla wena ukhala ngabantwana basele. Mfethu bengifuna uprove ipoint ngenikhomba ukuthi ngiyakwazi ukungena wonke umhlobo wamantombazane yabo. Lazarus. Relax ongapheli kuyahlona. Nkosi yami Jesu haleluya Mina usimakala ngingiphathe ngingabeli. Hawu Lazarus, ngifunela wena mfethu. Stop. Hambe Sanibonani. Ninjani? Yini bafethu manje kwenzakalani? Hayi mfethu wenzani? Ngithini bafethu mina? Good evening. Ngithi good evening. All right. Good evening me. likes you. Uthanda. Hitting the fafa in the context. It's for the love. The boom. I don't need no guys, boys in my life. Please just back off. Akasazi los. Singamajita the men's. Face. Uyadlala wena again. Ngize basho nje kunogela omusha endaweni. Istaparapa. Nyathela ngabantwana. Liphi wena mhlophe? Mhlophe ke basho vele umlungu nje. Hayi wena. Uyadlala mntwana ene basho sendaweni wonke umuntu umphethe nje. Lazarus wethu wakho hayi phela ngeke. Mina ngazi nje le ndoda izonginika istress noma ngingajoli nayo. Ngeke phela. Ngeke thina sambe simnandi la khona shem. Ngeke nje sihlalwe abafana sihlale namantombazane. Amele simtshele i-girls code. Phela thina sibahle thina. Thina Sibahle kabi wena girl shem wena nje uplampi nje. Yo mina. Silanda. Angazisibiza ngogogo. Uzule phela basho angeke azeshaye ogogo kanje. Thina bogogo thina. Thina ogogo. Lasathi intombi zasele. Kazoyiboshwa. Ogela simnandi. Siyasambe. Hamba nasimnandi. Baba khumula ibhayini phela. Enza kahle. Hayi. Mntwana mtshele. Tshele mntwana. Tshele. Udini? Hayibo. Uyakhuluma. Hey, bo, what you saying? I know, Kelly. Ukuthi nje I'm Queen J. Abantu they know that I'm Jeanette. J stand for Jabulani bantwana ngiyajabulisa. Kodwa nje umuntu ozongijulela nje. Ayishem. Yajuquza impama nje ngijuquze. Watshela wena mntwana. Yes, it's just that I want to assure you that nje ngijulile nje. My mind, everything ngijulile. You see? I don't know what you guys are talking about. I don't know what's going on. Please explain. We talk about the boys. Do you know Lazarus? Mbuzo ukuthi ujana ubani mntwana mbuzo. What is for date you? He was first coming on to me, so I told him I don't need guys. So I told him to back off. Mntwana uthini? And I Uthini? walked away. Uthini? Uyibhakethe mntwana. No, Kelly. Hayi nina. Asikhuluma ngomabhakethe, sikhuluma ngoLazarus wakhe. It's for baby me.
always. So you know when you come for in Kasi, so we have the partners. So it's my partners. So girls, we need to tell you that. Uthanda ukuthi ubostro wakhe. Yes, Ubostro. postros, bro. Bro. Yeah, abo. Yes, man. You know it's my man. So what I'm saying is that relax, girl. You welcome in my hood. You welcome in my Kasi. Friend me, your friend, your friend, you know. And keep it together, skin fede, and I'm famous. Into me, so everything will be good and nice. You learn from us. Umjolo man. I don't know your language, so please talk English. I don't mean me, really, only. Yamuzwa mntana ukutheni? Uthi ngincingini. Uthi ujola nomancinci. Yamazi lo yabrusto lo yalo uhamba utolo ngasama toilet. Hayi we. Hayi siyakuzwa shem thina shem girl. You can take it all. You can take it all, but don't take it all. But good, but no thanks. It's nice meeting you. Tell mntana ukuthi nje abe awareness. Self-awareness. Yes. Why are you carrying your shoes in your hand and why are you looking like this? You like want to come fight me and hit me. What's going on with you people? Oh, shoes. Ngiyathwasa ngitshela. Hey, she's always like this mntwana ne. Yes. Don't mind you know. the hair. Ogogo. Sangoma. Sikozani bogogo. Anyalishaya Zulu girl. Anyalishaya. So when is go? Mtshela wena mngani. Tell mngani. She When? It's when? uhamba nini? Like a sled. Hamba nini? Yes, like uhamba nini? Yazi. I'm gonna stay for a long period around. I'm not going anywhere. Sizothatha amadoda wethu la. Yo. Ngeke mntwana. Tell mntwana. Okay, good night. Good night. Kwenzakalani lana? Wenza umenzo girl. Uyazi ukuthi sikukhuzile ngalo muntu lo. Uyazi ukuthi unayo umntwana. Yazini. Abangeke abogogo baphume kini. Oh, so kwazi ukungibona njengogogo. Hayi kuzoba right ngogogo kodwa ugogo wengane yakho. Mind you, ngikutshele mina futhi. Hayi ukuthi phela mase ubamba abantu abamhlophe nje sokugibelele. Ogelo wakho angalilinga hamba eyiwani. Ngoba bathi sala kutshela libona ngomoba. Yazini wena, izodibana. Miyeke mngani wena. Izodibana wena. The boys. Yeah. Ngithanda ukubonga ngokubambisana kwethu njenge-manhood. Ngithanda ukubonga ukuthi nisifake on focus nengiphe ne-self delivery. Njengoba cishe ngalahla igame, but you guys managed to put me on track. Ngithanda nje ukubonga nje ubuntu benu ukuthi ningifake endleleni e-right. Njengoba in this season siphiza yonke into. Siphiza wasani, siphizwa wasani. Setha yonke into nje ikhona. Simosha kakhulu. Shakila. Teso iboshwa. Kodwa ngeke siboshwe. Ngeke. Focus boys. Asikadeni ukuthi madoda. Yeah. Focus boys, focus. Tana bheka, usigocela izandla. Teso ibeshwa. Une plan wena mbamba. Ngimbamba bese ngiyalahlela mina. No, mina ngithi wena ilwana yini. Hey mntwana. Ilozo losini wakho phela. Mntwana ngempela ngangishaya.
Ngamtshela vele ukuthi akukwazi ngijwayela amakhekhe omngcwabo. Lazarus. Nisegrand nespan noma nje liseli team. Hayi relax. Abafana bagrand, intwana zifocus. Focus boys. Hayi relax, everything is under control. Let nje we still sibheka abantwana. Never lose it, bafana bami. I'll call you shortly. Kola please. Akanidlale cool. Just play it cool. Shosho ntwana, bulungisindle izobonana ngelinye ilanga.